Khona. Okay. Awushayele le ngoma ethi hamba uyofa. Nansi ingoma ethi hamba uyofa usukhulumile ngayo. Awushayele le ngoma ethi hamba uyofa nansi platform. Uhlezi uyifisa i-platform ekanjena more especially promotion because i-promotion la ukwazi khona ukhipha khona amazenzo, uqhuthulula amazenzo, uqhuthulula wonke amazenzo, uqhuthulula amazenzo ke. Uzwisa abantu ke umsebenzi wakho. Awushayele ngoma lena ethi hamba uyofa live manje. Bayabuka abantu. Okay. Nazo bhuti. Uma uzwa ubuhlungu abuyakufa abuyakufa wena yeah ingcono zibulale uma uzwa ubuhlungu abuyakufa abuyakufa wena yeah ingcono zibulale solo sinkwatisa ngempilo thina siphilela uNkulunkulu hayi nina nabazali bethu ngani yeah ingcono zibulale. Injalo bhuti. Uyazi kabe ukuthi ngikulingisele kabe yami. Yafuna ngikulingisele. Angilingisele. Wafuna ngihambe ufa. Hambe ufa. Injalo. Awuphindile kabe yami. Bayajabula abantu bayanyuka abantu ababuka njengamanje bachaza ukuthi uma usuyithwele ngoma uzuthi ukubheka phezulu ke ngathi uzothi yabo amagesi bayeni bayeni uvuka ulusinga uvuka ulusinga ke uma usushana ngathi uzothi ke awuphindile kabe yami. Uma uzwa ubuhlungu. Ah, athi ngasabheki phasi manje. Hayi, saka phezulu. Ngiphazamisekile. Okay. Bheka phezulu kabe yami, sifuna ukuthi kutrende, sekutrendisa phela manje. Kodwa lo bheka phezulu. Kodwa lo bheka phezulu, bheka phezulu. Nazo-ke kabe yami. So, Yeah. Uma uzwa ubuhlungu.